Ningiphoxelani nina zingane? Niyazi ukuthi le sizwe sithembele kunini? Siphoxeka kodwa anti. Anazi ukuthi nenzeni? Ngiyanibona nina ukuthi seniqomile. Hayi bo. Thula wena. Awu anti, kanti thina sifanele yini ukuthanda noma ukuthandwa? Ngempela anti, uhlezi sifundisa ngothando nokuthi luyini, nokuthi bayanganani lesizwe sethu. Anti, sesibadala thina sesingazi ukuthathela zethu iy'nqumo. Wena ongawusisekeza ukusinika iy'yalo, ebese thina lezo y'yalo siyabona sisebenzisa kanjani ukuze kugcina kuyimfihlakalo. Ukuthi inkinga yini nina nizitshela ukuthi nazi konke kanti anazi lutho. Bongani nje ukuthi abazali benu abekho la. Nibe nenhlanhla nje uba bekho la abazali benu. Senikwazi ukungeqa ngaphezulu manje ningiphendule njengo-anti wenu. Zifundiseni ukuzihlonipha kuyona indlela enginifundise ngayo leyo ungahloniphi abantu abadala. Angiyithandi lento eniyenzayo. Iyanginyanyisa. Awukhululeka uma ngalokho seyiphatha kahle. Izingane zakho ngeke ziye zixoxe noma sekuthiwa kunjani.